sure Linda, iqembu lesizwe Bafana, an important game against the Cape Verde Africa Cup of Nations 23. Sibabonile abafana bedlula kuma group stages. Siyababona manje sebukuma knockout rounds. We're playing against a team esisiphile kabili phambilini mhlawumbe ubona wena ukuthi izinto zohamba kanjani. Mfethu njengoba usuchazile ke sonke siyabona ukuthi isquad sethu siyadlala futhi sidlala ngokuyimisela. Isifiso sami engisifisayo njengomuntu ophila okhona khona la ebuka igame bengifisa ukuthi uzwani umshishi bengamshiya esikemini ngoba siyabona ukuthi kuba khona kwakhe siyabona ukuthi iqembu lesizwe liyaphumelela ngoba khona kwakhe sizowina isquad futhi izobuya naso ngoba umbono mfethu ingadlala kusasa iwini kodwa ngeke izifike kufinal mifike kufinal ngeke ithole icup futhi ngifisa ingayitholi. Hawu. Yeah. Mhlawumbe nginesizathu salokho. Ngobani ba? Yeah phela kufana nokuthi Sundowns ledlala lapha. Ngoba meke yayiwina nizophakamisa igama leSundowns angithi. Yeah. Uphethe abadlali abawu-8 nje. Bawu-10. Bawu-10. Manje ke ngeke sikwazi ukuthanda into eyodwa sonke. Kodwa nje still iqembu lesizwe nje beyiwina iSouth Africa. Mekuyiqembu lesizwe kakuphikwa abadlali konke ama-team. Hayi kuphikwa i-team eyodwa. Cha mina ngibafisela into enhle mfethu angifuni uqamba manga. Yeah, kusukela ngaphakathi impela kumina. Angithandi. Ngophoxeka mebengayithathi icup. Mhlawumbe ngokuyibuzela usupporta liphi iqembu? Aliyaziwa nje iqembu elikhulu eSouth Africa mfethu, Chiefs. Manje ngiyabona ugqoke ijezi lePirates manje abanye banokukhathazeka la ukuthi Bafana kune-squad se-Sundowns esiningi esidominateile lapho. Manje uthini wena? Lokho mfethu kwi-politics yebhola mfethu. Into esidinga at the end of the game ama-results. So yeah, khona lokho but it's working. So what's the point? If kusebenza mfethu we can proceed nalo process. After all, the Verde Sundowns is good on the league for the couple of past 4 or 5 years. So why not use my players? It's good mfethu. So for me I go right. Lengithi mina isikoko kusasa 1-0 Bafana yawina. Half time win. Nginika straight. Yeah, senizwela ukuthi abantu bathini bafethu getting a lot of opinions abanye bathi South Africa ayiwine abanye abayifisela inhlanhla angazi ukuthi indaba ngoba phela iqembu lesizwe leli and we all expecting them to win.